Namhlanje sokhuluma ngalenyanga edume kangaka kuthiwa uDecember. Okokuqala nje uDecember bathi inyanga yokugcina ongalona iqiniso. Inyanga zo13 laba abaphethizwe balishintsha babulala inyanga ka13 base beshiya zaba u12. Lezi insuku ezu28 ezenza inyanga bayithatha bayihlukanisa bayifaka kulo 12. Yikho ke namhlanje sino30 no31. Kwakuyindlela ukuthi mase kuphela lenyanga ka12 bese bethi bona bayakubonga bakunika ibonus. Okusho ukuthi uphiwe imali ongayisebenzanga ngoba phela ibonus into enjalo. Kodwa ususebenzile u29, 30 and 31 kwezinye inyanga. Uyisebenzele lo mali ayona ibonus. Okwesibili umhla ka16 la eMzansi Afrika kuthiwa iholiday abalibiza ngereconciliation day. Uthi kumbuzo si reconciliation obani because laba abamhlophe abafika abalwa nathi abayingeni lonto kodwa uyamangaza ngisho abasiphethe kuba impela usuku olukhulu benza izpeech. Ngabe ngempela ubalo owenziwa isilima kule nyanga kaDecember. UDecember 16 ilapho amabutho kaDingane anqotshwa khona amaDashi ehlangene neGermans babe bahlanganyela. Yilolu suku ke bona balenza iholiday ngoba babejabula becelebrate ukuthi bawinile. Kuphinde ku25 makuthi uJesu wazalwa esitebeleni. Awukwazi uzalwa esitebeleni ebusika. Ayekho umuntu wesifazane ezithwele engasithwalanga ongahlala esitebeleni kube kubanda. U25 la kwazalwa khona uYeshua kwakusebusika ngo25 kaDisemba. Okusho ukuthi uYeshua kazalwanga ngomhla ka25. Bese kuphinda futhi mayiphela lenyanga kuthiwe unyanga yokugcina enyakeni. Usho ukuthi umhlaba usurounde ilanga insuku ezu365 days. Okuwukuthi ke eNorth kungaba iqiniso kodwa thina owethu unyaka la eMzansi uphela ngoSeptember. Mawubala kusuka kuSeptember kuza manje kungaba roughly insuku ezu120 kuya phezulu. Sisekude thina unyaka uphele. Ukuphela konyaka phela futhi ilanga umhlaba usujikeleze ilanga insuku ezu365. So thina manje sila ko120 or more sesiya celebrate nalaba abasiphethe abaphezulu. Konke lokhu ke kugcineni kuza khona ukuthi thina abantu abampisholo siphazamiseke emqondweni sike celebrate into siyibona ukuthi ayikho kodwa siqhubeka. Ilento ke manje sigijima sidla amatshwala kuba khona imisindo sispende imali ngathi alisekho ikusasa. Hayi ngoba sizenza ngoba sixuma isikhathi esirong ongafanele ngaso. Ake zibuyele emasisweni.